sesapha lo ngicanga usu-right ngoba kufanele uvuthwe kakhulu ngoba vele mningi. Aha, abonakale right ne? Sibe? Ya, abonakale right. Nawabuke ngosu ukuvuma ungabonanga. Okay, mbona All right. Okay. Yeah. Hey, bayindoda kuwumsebenzi kukodwa nje kuwumsebenzi. Ingakho amadoda athi mesakhelile iy'ntombi imizi iy'ntombi sazisawufuna vele abiza ama-TLB ayishaye phansi. Ya hayi futhi ayikho enye indlela, uyayibona leyo nto.